Bafundi ba grade 12, bafundi ba grade 11, sanibonani. Okay, kule video ngifuna ukuthi sisolve u-x. U-x wethu ulaphaya phezulu, la kuhlala khona i-exponent. Angithi uyazi ukuthi wena ufike ube ne-base bese uba nani ne-exponent. Okay, before ubuke le video ngicela ukuthi uyiseve, uyi-download-e, uhambe uyo-practice-a before uyibuke yonke ubone ukuthi iphendula kanjani le question. Alright, iy'ndlela ziningi-ke. So, mina ngifuna ukuthi ngikunikeze lena elula kakhulu, right? Okay, step sokuqala, uma ngabe uzosolva u-x ophezulu oyi-exponent, right? Kuzomele ushintshe ama-base efane, wenze ama-base afane onke, right? Okay, so laphayana-ke siqale silungise-ke. Uno-one over six angithi abakunikeze yena laphaya, right? U-one over six angithi uyi-fraction, umshintshe-ke wena umise kuphi? Kwi-exponential form. Okay, kusho ukuthi sezobhaleka kanjani? Sekuzoba ubani? U-six exponent minus one. Okay, okay, asenze kanje ukuze le nto uzoyi-understand. Uma ngabe nginobani? Ngino-a exponent 3 divided by ubani na? U-b exponent 2. Leya nto leyana ngingakhona ukuthi ngiyisuse kwi-fraction, ngiyise kuma-base nama-exponent kuphela, not kwi-fraction. Okay, kusho ukuthi bengikade nginobani-ke? Bengino-a exponent 3 multiply by, yabona, uyayizwa leyo nto leyo? Multiply by ubani? Ile base kade ingaphansi-ke manje kade iyi-denominator, u-b, but i-exponent yakhe sekumele ishintshe isayini-ke manje, angithi bekuwu-positive 2 kathi u-b engaphansi. U-b manje sengi-multiply-a ngaye i-numerator, kusho ukuthi i-exponent yakhe sekumele ishintshe manje kube u-minus 2. Iyona nto-ke esiyenzile laphayana kuleya 1 over 6. Okay, uthi ngikwenzele kahle-ke so that uzobona ukuthi u-1 over 6 senze njani, right? Besino-1 over 6, sifuna ukumshintsha manje, simsuse kwi-fraction, aye kuma-base nama-exponent kuphela, right? Uno-1 over 6 angithi wena, right? Okay, yena uzoba ubani-ke? Kuzomele wenze njena-ke. I-exponent ka-1 ubani? U-1. I-exponent ka-6 u-1. Alright. So wenza njengoba ngenzile-ke. Kusho ukuthi phezulu ubunobani numerator ubuno-1 ne-exponent yakhe ewu-1, right? Bese uya-multiply-ke i-numerator yakho. Uyayi-multiply-a nge-base. I-base le lapha ku-denominator. Ubani leya base ubani? U-6. I-exponent yakhe bekuwu-positive 1 kodwa sekumele ishintshe isayini ibe ubani? Ibe u-minus 1. So masuyilungisa kahle-ke yonke le nto lena sekuzoba ubani? U-1 exponent 1 multiply by 6 exponent minus 1 kuzoba ubani? U-6 exponent minus 1. Alright, iyona nto leyo kade kumele wenze njani? Uyikhumbule. So asiqaleni-ke. Siyamshintsha ku-1 over 6 manje sizombhala in terms of ama-base nama-exponent kuphela, not any i-fraction. Okay, so ama-base uzowashintsha ifane onke-ke, right? Okay, angithi uyabona ukuthi wathi ngizama ukuthi ngenze into yami ibe nkulu la. Alright, 1 over 6 kuzomele umshintshe, right? Mawuqeda ukushintsha 1 over 6 ushintsha ubani? U-216, right? Naloya 216 olaphaya ngaphansi. Okay, siqaleni kanjena-ke. 1 over 6 siyamshintsha uzoba ubani? U-6 exponent minus 1. 1 over 6 ubephakathi kuma-bracket, ngaphandle kwama-bracket kune-exponent ewubani? Ewu-3x plus 2 multiply by lela dot elisho i-multiplication sign. U-216 asimshintsheni naye, angithi uyabo ukuthi ngesikhathi sishintsha 1 over 6 i-base yakhe bese kwaba ubani? U-6. I-exponent yakhe kwaba ubani? I-base yakhe kuba u-6 angithi, bese kwaba ne-exponent phakathi kwa-1 over 6 kwaba ne-exponent ewubani? U-minus 1. Okay, u-2 angithi uyabona la ekuqaleni i-base yakhona u-6 bese kuba ama-exponent odwa-ke lawa, ama-exponent angaphandle kwama-bracket nama-exponent angaphakathi kwama-bracket. Asishintsheni-ke manje u-216 simbhale ngokwe-exponential form, yena kuzoba ubani-ke? Beku-216 sekuzoba u-6
ibase yakhona exponent kube ubani u-3. U-6 exponent 3 ubani loyo? U-216. Ngaphandle sinobani njalo? Sino-3 exponent, sino-3x equal to, okay, equal to bani? U-1 all over. Okay, asenzeni kanjena-ke. Angithi uyazi ukuthi uma ngabe sino-1 all over u-a, siyakhona ukuthi lo bani loyana kube u-a exponent minus 1. Manje sino-1 all over u-216, kusho ukuthi yena ngaba ubani? U-216 exponent minus 1. Asimbhaleni-ke, it's 216 exponent minus 1. Okay, ngapha ngaka-left ama-base akhona uyabona ngithi ukuthi ayafana. U-6 ibase yalana, u-6 ibase yalapha, but ngale ka-right ibase yakhona ubani? U-216. Okay, asimshintsheni u-216 simenze ibase yakhona kube ubani? U-6. So kuzoba ubani? Sekuzoba ubani laphayana la kuno-216 khona, because siyamshintsha manje. Sekuzoba u-6 exponent 3. Okay, u-6 exponent 3 uloya 216. Alright, mase kanjeyana-ke kuzomele ukhumbule ini umthetho wama-exponent. Uma ngabe sine-base ewu-a multiply by enye futhi ibase ewu-a, but exponent eyokuqala iwubani? U-x. Eyalo olandelayo iwubani? Iwu-z. So ngoba ama-base ayafana amultiplayiwe, uzothatha ibase eyodwa bese u-add ama-exponent, kusho ukuthi kuzoba x plus z. Okay, nalana-ke sizo-aplya lokho-ke, sinama-base afanayo. Sine-base la efanayo ewu-6 multiply by enye ibase ewu-6, so sizothatha ibase eyodwa ewu-6. Okay, before senze lokho asenzeni le, asiqale silungise la, si-remove lama-bracket onke. Mase remove ama-bracket, besikade sinobani la? Sino-6, right? So multiply ama-exponent angaphakathi nangaphandle. So lo minus 1 ngaphakathi multiply by u-3x uzoba ubani? U-minus 3x. Again, u-minus 1 multiply by u-2 kuzoba u-minus 2. Ubuyisele i-multiplication sign yakho ne-base yakho ewu-6. U-3 ophakathi ama-bracket multiply by u-3x ongaphandle uzoba u-3 multiply by 3 kube ubani loyo? U-9. Ubuyisele u-x eceleni is equal to, ngapha ne-base yakho ewu-6, u-3 ophakathi kuma-bracket multiply by minus 1 kuzoba u-minus 3. Sesiyaqala-ke siwa-aplya ini? Umthetho wama-exponent. Sinama-base afanayo, sizothatha i-base eyodwa because lama-base ethu ahlukaniswe i-multiplication sign. Thatha u-6 oyedwa bese si-add ama-exponent. So qala ngama-exponent alo-6 ola ekuqaleni. Ubani? U-minus 3x no-minus 2. It's minus 3x no-minus 2. Okay, bese ulandela ngaleya exponent eka-6 lo olandelayo. Okay, iwubani yona? Iwu-positive 9x, so it's plus 9 plus positive 9x is equal to, ngapha ubone ibase ewu-6 ne-exponent ewu-minus 3. Ama-base uma ngabe sefana-ke siyawashiya. Angithi sinama-base afanayo ngaka-left, sine-base eyodwa ewu-6. Naka-right futhi sine-base eyodwa ewu-6 and ama-base ethu ayafana. Siyawayeka, si-equate ini? Ama-exponent. Okay, sekuzoba ubani? U-minus 3x minus 2 plus 9x is equal to minus 3. Kunama-like terms la, awuthi uyabona. Sinenamba ewu-minus 3 eceleni kwayo kuno-x, sibe nenamba ewu-positive 9 eceleni kwayo kuno-x. So zifaka-calculator lezi y'namba lezi, u-minus 3 no-plus 9 kuba ubani loyo? Kuzoba u-6, but eceleni kwalezi y'namba bekunobani? Bekuno-x. So uyambuyisela ku-x, bese ubuyisela u-minus 2 uthi equal to u-minus 3. Inamba ayiye kwenye inamba, minus 2 uyahamba uya kwenye inamba because uzokweqa i-equal sign kuzomele ashintshe i-sign yakhe. Ube u-minus 2 ngesikhathi eka-left, mese efika ka-right wafica u-minus 3, yabo? Okay, lokhu akuficile ka-right-ke, mayefika nje ushintsha i-sign yakhe u-minus 2, akaseyena u-minus 2 seku-plus 2.
Okay, ngale bese ubani osalile u-6x. Okay, uyamehlisa u-6x. Ngaka-right uma ulungisa kahle laphana kuzoba ubani? Sizoba no-minus 1. Solve for x divide ngo-6 both side. U-x wethu ukuze sizomthola ewubani? Okay, before simthole u-x wethu kuzomele masidivayida ngo-6 both side. Lo 6 ekhansele loya 6 loya. So let's kuzosala u-x, right? U-x wethu samthola ukuthi u-minus 1 all over 6. So bekumele uphendule kanjena-ke leya question. Ungakhohlwa njalo ukuthi uphinde ungithole kwa-TikTok. Uyasesha laphana the A plus Maths Academy, ubuka amavidiyo ami. Ungakhohlwa ukwa-like-a bese uyangifollowa-ke. Ucommente uma ungakhona. Thanks for watching. See you in the next video, guys.